Sithi lapho wena lapho likaJesu. Sivale Musa ngegama likaJesu. Ngokukhulu ithoba bazalwane, ngibingelela abafundisi bonke egameni likaJesu. Amen. Abazalwane bonke egameni likaJesu. Uma sosendlini kaNkulunkulu, thina abanye asibivakashi. Ya, sivele singene endabeni. Haleluya. All protocol observed, bazalwane, ngiyaxolisa ngibingelelana. Igama lami Zakhele, ngithanda uNkulunkulu, ngisindisiwe. Khonza i-Mediators Moving Gospel under umfundisi Mashike egameni likaJesu. Amen. Siyodumisa kafushane, bazalwane. Xolisa ukufika late. Haleluya. Xolisa futhi ukuthi ngisheshe ngihambe. Kune revival ekhona khona la ngikhonza khona. Haleluya. So mangisuka la ngiya ku revival. Akusukuthi sibakhulu sizenza ngcono, bazalwane. Yabona? Ya, kunenkonzo esiyiqhuba nakhona ngale. Egameni likaJesu. Amen. Sithi yehla moya oyingcwele, yehla, yehla moya oyingcwele, yehla, yehla moya, yehla moya oyingcwele. Sithi maye, sifundise ukwenza intando yakho. Yehla, yehla moya oyingcwele. Awu, yehla, Jesu sithi yehla, yehla, yehla moya. onjengawe. Nasentambama unguNkulunkulu yena yedwa. Suke enkazimulweni uye enkazimulweni, suke emandleni uye emandleni. Ngempela umabiza sabelwe uligcalabe libanzi umathoba khawuleze. Athi omunye bebhala athi umsila wengubo yakho waligcwalisa ithempeli. Namanje uNkulunkulu wethu kusenjalo, athi umhlaba wena beliyinyawo kanti izulu lisekele isihlalo sakho sobukhosi. Athi amemehlweni akho kushaluza amalanga omlilo, athi iphimbo lakho linjengokushaya kwamanzi. Unkulunkulu wethu athi emlonyeni kuphuma inkemba yomlilo, iy'nwele zakho zimhlophe komoya bezimvu. Unkulunkulu wethu athi uIsaya bebhala athi ngabona ingelosi, ngabona izidalwa ey'namaphika esithupha, amanye amboza ubuso, amanye amboza izinyawo, amanye andizela phezulu, kumaserafi namakherubi avumelana athi ngempela ingcwele inkosi yaseSalema, ngempela ubani onjengawe? Athi uDavide uma ngindiza ngamaphiko ngindizela phezulu, wena Nkulunkulu khona. Athi uma ngehla ngemanzini nangaphansi komhlaba, wena Nkulunkulu khona. Athi avuma uPetro, ngempela siyobalekelaphi, siyoshonaphi uma wena ungekho? Ngoba amazwi okuphila ayithambe emathanjeni, awuphile empilweni zethu. Sizothi bayethe weNkulunkulu ongcwele, sizothi bayethe wena okhona. Phakama wemasango ilimasomebelekhaya ayiprosebelibaratobea iliyashala phariyaso bayethe kwisihosana to Jehovah Nissi. You are the bright morning star. You are the lily of the valley. We bring nothing but our worship. Azohlabelelayo nayo indumiso yethu ihlatshelwa wena. Haya Mosaya, iliya prosebele phaya. Baba wethu ongcwele, gcwala uchichime, gcwala uchichime, gcwala uchichime, bayethe kwisihosana, kwisi-glory to the soon coming King, a King who was, a King he is, and a King he is too. Oriyasophemelayo. Lord, we give you honor. We give you adoration. Nkulunkulu wethu, kulo mzuzwana nje siphakamisela inhliziyo zethu kuwe. Sithi ungcwele wena wethu, uyakhazimula. Yamukela.